Wengane yakwethu, uhleleleni ungangeni kule channel yethu ephethe iy'ndaba ey'shisayo laphana wengane zakwethu. Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu iy'ndaba laphana wengane zakwethu. Udaba lukhulu-ke laphana luthinta uJumbo laphana. Ubonga uyanconcoza-ke laphana uJumbo ngomcimbi okade uhlelo ukhuzani laphana ngempela sonto uhlanganise ama-genre ahlukene laphana wengane zakwethu wegcwalisa ipicnic laphana wengane zakwethu. Thina ngalokhu makhulu sizokulandela uJumbo uze ukuthi uJumbo bekade ethini lapha. Angaze ngalala ingane zakwethu kusukela izolo kwegcwalisa spring picnic kuze kube namhlanje. Nje ngisaloke ngiyohlabelela lapha, sengiyophumula-ke manje, sengiyophumula. Bafowethu, ake ngibonge nje kubo bonke abantu engabamema ngathi abafike lapha kwegcwalisa spring picnic. Ngibonile bafethu benibaningi. Bakhona-ke abathi-ke sawasimema Jumbo sizele wena nje la. Sibabonile nabo, ngijabulile ukubabona guys. Inhleke leya nto ebeyilapha yayizolo. Sibonge nje kakhulu kwindlamlenze ukhuzani Mfampongoza ngecebo elihle uNkulunkulu alibeka kuye. Sibonga amaciko ngokubambisana futhi kungave kukuhle bafethu, sifaka umbala owodwa. Wonke umuntu obekhona laphayana ubejabule kakhulu, bethokoze kakhulu ngokuthi abe kulowa mcimbi. Umcimbi obemnandi noma sekuthiwa uyaphela sesiyahamba. Angimbonanga olwena omunye, angimbonanga futhi obegxeka. Wonke umuntu be-happy, amaciko uzwano belilaphaya bekubambisene kakhulu. Ngithi angibonge nami kwelami icala njengoba bengiyisithunywa sokuthi ngizohambisa iy'ndaba zokuzolanda nina ukuthi nifike emcimbini. Hayi, nginibonile benibahle kakhulu bafethu. Indlela ebengade niyiyo, hayi niyasenga niyishayile izandla bafethu. Usho kanjalo-ke uJumbo laphana bafowethu ngenkathi encoma. Ngiyacela ukuthi wenze okulungile-ke laphana wengane yakwethu, ugcinezele subscribe, ugcinezele nebhele ukuze uzothola ama-notification njalo masiphosta.